ngenyawo nimbone lapha ekhona umsakazo wendawo usekhokha isikweletu ngoba nami ngiyamenzela amafavor. Amen. Siyabonga kakhulu sisi. Amen. Khona nosisi walaphaya kababa uMthembu Dwethi ufika izolo. Amen. Usisi uhle umaphuzwayo. Amen. Shaya izandla bazalwane. Siyabonga kakhulu. Angibonge nje kuqala ngakashumayeli baba nomama siyabonga ukuba nesivumele siyenze levuselelo. Siyabonga bekuyihousewarming lesingenzela ngoba nifika. Amen. Yona housewarming welcome kuya ngala emsiyazi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga ngicela kubashayele izandla abazali. Mathiwa ngifuna umunye umfundisi aphinde ngikhethe lo akekho omunye. Amen. Praise the Lord. Soxoxa ilanga uqinisile usisimamde ubaba umfundisi waziwa nabantu abangakhona. Ukuzama ithi noma uyakuhlasela into kodwa wazi umuntu okuphethe uthi akaphakeme. Amen. Uthobekile. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga kakhulu bazali. uNkulunkulu akanibusise. Amen. Hallelujah. Sibonge kakhulu nakwi-committee yala eSentral. Amen. Abaphelele namhlanje kodwa ngiyabonga kakhulu babuthango. Siyabonga kakhulu. At first bazalwane nivotela ngangenayo iumfu okuba okusebenza. Amen. Kodwa indlela esibambisene kahle ngayo nekomiti lala izansi kusebenze kahle kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga sisilo umnandi ukusebenza nani. Alibonge igama lenkosi. Maphindwa kuvotwa nibuyisele nalo leli komiti. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Cala bashayele izandla bazalwane. Thank you so much. Sibonga abasivakashele. Siyabonga kakhulu umfundisi uThando lapha elangeni yilo eqalile imvuselelo khona. Ngiyasazi izathu ukuthi afike iziyophela. Amen. Ufuna ukuthi bayiphela lenyanga sesiyelangeni. Amen. So ileyo nto emenza ukuthi nje noma esuka kudelana kodwa afike. Ngiyayifunda iqondo zakhe dokotela kodwa it's okay. Amen. Kuyona lenyanga nje kaOctober sobe sesiyelangeni ke isonto lonke siyoshumayela khona ngishaya izandla bazalwane. On that note uyazi ukuthi umiliyoni sokugcoba lapha bathi umiliyoni ufika nabantu abaningi ngabo. Amen. Umiliyoni soqala isicebe lapha umiliyoni. Amen. Ngishaya izandla bazalwane. So this Lord just millions of those pets and so when I party what about to Africa Sunday by Sunday if you have a bush of goose. So these are past a million. Praise the Lord. Million ukuthele bazana uhleze namaplan ngeke uxakeke khona million. Amen. Cabanga manje uplan athi awuphume la. Alibonga. Yabo manje isikena gesi umiliyoni oyisefonela umuntu oyitechnician ozolungisa ugesi. So umuntu so noma ngifaka intende njalo imshini ngoba ngiyazi unesolution makukhonto engayixoxa ethi mfundisi asenze kanje ngeke bona lingaqhaphukiswa.
Amen. Angibonge igama lenkosi. We bless the Lord ngawe. Angibonge igama lenkosi. Ngimshayisa. Yes. So nje Matiwe sibasibiza isicelo sikabito sicela. Amen. Angibonge igama lenkosi. Amen. Siyabonga kakhulu. Wonke umuntu worshipers siyabonga uNkulunkulu akabusisa abadlali ngokuhlukahlukana. Sivele sibe nabadlali insadake. Amen. Asikaze sicabanga ngoselo sithi awusuka thatha bayakhokhelwa. Laba nje bavele babe isibusiso uGcobo anibashaya izandla. Wi-Fi inkonzo ibe online yonke iphela inkonzo le maqala vele ibe online into engifuna siyijwayeleke la esontweni bazalwane. Amen. Iba online inkonzo la esontweni njokusukela nje ngoLwesibili hayi ngoba ababishop washo basuke bahamba ugesi kodwa besithathu be-online. Ngibonga igama lenkosi. So mamthanda unikelile nge-Wi-Fi ngoba ngeke nginike i-password mina kuphela one-password. Amen. Mshayeleni izandla. Amen. Ezwini sikafushane mase siyathandaza Joshua chapter 5 verse number 9 lezi Chronicles zesibili chapter 4 verse number 8 verse number 9 we're gonna pray. I think lezimvuselelo ngeke iphele sisazoba khona nje uyasho uyakhala noyizolo uthe mfundisi amnandi imvuselelo bengeke iqhubeke ukuthi egospel bashaya inyanga yonke. Amen. Nase-assemblies bavele bayishaya inyanga yonke nje imvuselelo. Amen. Cha ukuthi sisemvuselelweni. Amen. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi ononkonzo sebekhathele sesithi cha unonkonzo igama lakhe usekhathele. Amen. Kodwa so let this be about 3 days. Sibuye kodwa njengoba sisuka la silandeni siyeskepeni angibonge igama lenkosi sesikope isiphazamisile iCovid bazalwane. Bekusenhlizweni yami ukuthi silontshe about 5 branches kulo nyaka. Angibonge igama lenkosi because asivibheki asibabheki. Amen. Sinabantu becebo kaNkulunkulu sinabenjongo. Amen. Ukhona ophethe iBhayibheli lesizulu phela mase mfundisi ngisanankinga phela nami ngiyakwazi ukukhuluma isingisi. Joshua chapter 5 verse number 1 from verse number 8 9 10. Isihloko bazalwane sithi abantwana bakwa-Israyeli bayasoka. Kwathi sebeqedile ukusoka abantu bonke bahlala ezindaweni zabo eKamu baze baphola. Bahlala ezindaweni zabo leKamu baze baphola. Yeah. uJehova wayesethi kuJoshua, namuhla ngilethulile kimi ihlazo laseGibhithe. Ngalokho igama laleyo ndawo lathiwa iGiligali kuze kube namuhla. Igama laleyo ndawo kwathiwa iGiligali kuze kube namuhla. Chronicles zokuqala chapter 4 verse number 9. Yebo zokuqala chapter 4 verse number 9. Isizukulwane sika Juda noSimiyoni. uJabesi wayetuseka kunabafowabo. Unina wamqamba igama lokuthi uJebesi ethi ngokuba ngamzala ngibuhlungu. Wamqamba igama lokuthi uJabesi ngokuba ngamzala ngibuhlungu. Ya qhubeka. Jabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi, sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandise umkhawulo wami, isandla sakho sibe nami, ungivikele ebubini, ngingehlelwa
ubuhlungu uNkulunkulu wamnika awucelayo. Busisa. Linamandla liphikile izwi lakho baba wethu ogcwele. Khuluma baba wethu ngalo phezu kokuphila kwethu. Profetha uNkulunkulu wethu onamandla onke. Uthe baba phezu kwaleli dwala wena uzokwakhela ibandla. Wathi amasake hayidesa ngeke alahlula. Makube njengokusho kwakho uNkulunkulu wethu ogcwele. Gcoba inciki yakho baba nomandla. Ifihle yebathe egameni nasegazini likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Alibonge igama lenkosi. Izolo bazalwane sikhulume nge-power of manifestation sakhumbula. Thanini amen. And I've highlights ezinye zezinto ngasho ukuthi uNkulunkulu ezomanifesta amandla akhe akufani noma enza ama-miracles. Because when God manifests his power, kuba nemess noma kuba engathi akuhlangana empilweni. Kanti uNkulunkulu is about to elevate you and lift you up. Sanibonani esontweni. Amen. Sanibonani esontweni. Now whenever uNkulunkulu efuna udumo, whenever uNkulunkulu seeking his glory, ulifuna ngeindlela engafani kunodumo le-worship lakho lesimdumisa khona, sithi uyahalalela, sithi ugcwele, sithi akekho njengawe, sithi phakama Nkosi, sithi ufanele ukubongwa. That's another form of glory when we praise God and give him the glory. But at some point when God is at the uNkulunkulu esesigabeni sokufuna udumo, uyalifuna nangempilo yakho. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Mangithi uyalifuna nangempilo yakho, kunezinto uNkulunkulu azenzayo empilweni yakho ongayi-understand. Kodwa uDavide ukushilo lokho wathi ziningi inhlupheko zolungileyo, kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Ziningi inhlupheko zolungileyo, kodwa uJehova akasho ukuthi azikho inhlupheko, kodwa ziningi. Ziningi makhelwane. Ziningi inhlupheko. uJobe ukhuluma amazwi. uJobe wathi ngiyazi ungenza konke, kodwa necebo lakho linge-victory. uJobe is speaking amagama angawaqondi uthi ngiyazi ungenza konke, kodwa necebo lakho linge-victory. Mayisetho bhala kahle umbhalo athi konke kusebenzelana kube ngobuhle kulabo ababiziwe ngokwecebo likaNkulunkulu. Mayisethi labo ababizwa wabalungisisa, and he glorified them bonke ababizwa according to the plan of God. Konke kusebenzelana kube ngobuhle. uNkulunkulu ekufaka kwi-glory uhlanganisa izinto ey'ngahlangani ahlanganisa izinto ay'hlangane, but for his glory, ukuze kuphakame udumo lwakhe. uthi eFaro ngizomyeka uFaro, inhliziyo yakhe enza lukhulu. Ngidila noFaro futhi ngidila nabantwana baka-Israyeli ukuze bangaphumi kalula. Ngehlisela kancane nto. Ngidila noFaro, mangidila noFaro, kodwa akufuna abantwana baka-Israyeli baphume kalula eGibhithe, ngoba uma bengaphuma ngo-ABCD kuyobathatha isikhathi uku-understanda it was God. Kodwa angiperforme nje, abawabona amaselesele bekhona, kwavululwa ndlolubovu. uNkulunkulu kwaba namaxoxo, kwaba namaqhwaga abekhona to see God, to see his power. At some point uNkulunkulu uyakudedela ube khona kwisini yezinto kuzumawuma. Masicela ofakazi singacela abantu abazothemeleza, abazothi mabemile ebhokisini lofakazi
manje ke uthi uDavide wakungilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngazi imiso zakhe. Ngithe kumina izolo at some point uNkulunkulu ngeke simazi ngeBhayibheli, kufuneka simazi ngeimpilo zethu. Kufuneka kube khona uchapter 1 kaDoncabe, chapter 1 kaDoncabe ukuthi sashonela uma kodwa namhlanje sibona amasejari awethu. Chapter 1 kwenza ukuthi nengane engena la esontweni ingena baba masifundela iBhayibheli sithi ayikho intandane kaKristu angalizwa lelo vesi, kodwa kufuneka sicele ufakazi. Asuku uDoncabe athi omama hamba ngisemncane, kodwa namhlanje ngesejari Phoenix, namhlanje sishadelwe asazi kanjani, kodwa nathi ke si-understandile sike sayizama i-suicide, sike sayizama uku-overdose amaphilisi. Kwakhona into yasezulwini yathi ungayibulali sikhona sonke. Bathi omama uBishop singomama, bathi omama wasingomamako ungayibulali mntanami. Washo ukuthi noNkulunkulu umile, wathi udumo lami alivele udumo. Kungena ingane eyathi mhla yamukela uJesu, abazali bayo bayi-disowna, bathi ngeke ube lutho uzoshaywa idalwa. Itshela ukuthi ngeke kusaba lutho, sisukume nathi. Oma bethu abasiqalekisa nogogo bethu bathi ngeke sibe lutho. Sithi mntanami siyabazi bethi bayokhuluma emsamo, bayodisowna iy'bongo zethu, basitshela bathi ngeke sisurvive. Kwathi here we are still standing. Bathakathi onobathakathi, Mpulelo noMpulelo, Memo noMemo, we are still standing. At some point, God will use you for His glory. God gave amandla kaNkulunkulu. At some point, God will use you for His glory. uNkulunkulu uyathanda udumo, ngoba udumo soludlulelwe isikhathi. Udumo likaJobe lokulahlekelwa izinto, kodwa kufuneka kuvuka abantu namhlanje abasemthonjeni abathi sike sabona uNkulunkulu uyama nomuntu abasidela bashiya. Khona abantu abazoba ingxenye yokwakha ibandla, abashayekile ngoba ibandla alakhiwe ogcwele kuphela. Ibandla lakhiwa abantu abangafani. Yize kweli kaJesu. Yakhumbula uJesu, yakhumbula uZakewu ehlulelwa abazalwane. Bathi abafanele ukungena. Bathi uJesu hayi ngifuna uZakewu. Bathi ongcwele naye akekho ngcwele. Ngoba abantu ababehamba noJesu babenalethe lento yokuthi masebenaye angahambi namuntu uJesu. Na ikhona nenhlasi namanje ukuthi abantu masebehambe noNkulunkulu, abantu bangafuna abanye bahambe noNkulunkulu. Ayingathi angizwi. Hallelujah. uJesu uke wavakashela usisi. Mayivakashela usisi, wathi mayifika losisi kuJesu waguqa ngamadolo. Mayiguqa ngamadolo wachitha iperfume, an expensive perfume. Lithi iBhayibheli abafundi bacomplaina bathi wazwamosha, bengeke le perfume idayiswe sithole. Bathi uJesu niyamthusa, ngihlale nani mina ngikaze ningicabangele nale perfume ka-10 rand. Khona abantu abanjalo makuzoqhamuka umuntu angaphandle abless uBishop bakhulume bathi bengeke le mali kwenziwe yini, behlala naye bengasiboni isidingo. Anoma
ngikhulume lento kukhona isikhathi la baba umfundisi sizorecognize abantu bangaphandle la besihlala nabo babuka umuntu ofike maze emthonjeni kusawu-half wesonto kodwa bangaphandle basirecognize ikhona into esiphethe. Hallelujah. That's why kwabanye abantu si-undermine-elwa basikhulumizwe eli-authority ngoba unangomqondo ukuthi ngakhula naye ku-Sunday school. Mazi umfundisi sikanyathika asasiye lo masikanyathika esawuthisha ka-Sunday school kune-authority ayikherile. Manje into yakho iyakulimitha kwi-breakthrough ngoba wena mawubuka mina ubuka umuntu osuka naye ngakubo. Manje siyozirecognize abantu bangaphandle. Umuntu wangaphandle abona isidingo sokuhonorisha wena. Lo ohlala naye mawuhonorisha angasiboni isidingo. Awunathule sonto nathi angezi. Cela ukuphinda futhi. Amen. Ihlazo makukhamba umuntu wangaphandle azokhipha u-20,000 akhiphela ubishop nikhona. Lo muntu ukhomba ukuthi nina nirecognize. Isikhathi esiningi singena enkonzweni sesijwayele. That's why abanye abantu abasamthandaze umfundisi manje oshumayela sesiyamazi. Kanti every time umfundisi manje oshumayela sicela ibandla likhuleke ngoba kuyena kodwa uNkulunkulu omphathisi. Amen. Ngibona izandla zabantu sohayi. Cela nibe ne-spirit of nibe nento yokusenza umazi umuntu ohlala naye angasasenzwa abantu bangaphandle ukuthi usosisi wena uhlala nongamazi. Have a spirit yokusenza angazathengwa abantu. Nina nazi se-offerisha thina abantu umuntu ozophatha ibandla ngizokholela 5,000 ngikushadise ngidrive kanti vele ngikho kulezo ngiseve uNkulunkulu. Nina nazi thina singanixoxela ukuthi kunabantu abathi banama-contract masingabhikhonza nabo bangasirholela sikho kuleyo mentality segmented yokukhonza. Kwa leyo nto isho ukuthi lo muntu uyakuvaluisha mayengicabangela imali. Kodwa khona bathi babengibona la bangangivaluishi bangicabangela umuntu nje. Mabebona ubishop bangamvaluishi baze bathi baze bamthengele idoti bekwenze njani athengele. No, khona abantu abayivaluishayo into. Amen. Cela ungayikhulumi kakhulu le ngoba sinama-visit. So besikhuluma. But understand this. Lo asisi wabona uJesu ewumuntu okuthotshelwa nokubawa nokuthela iperfume ebizayo. Lo ahlala nabo noma laba ahlala nabo bacomplaina bengakaze bakhiphe lutho. Vele abantu abangakhiphi lutho bayacomplaina. Sicela imali ka-ceiling board bayacomplaina bakhiphi lutho. Kuze kube nama-visitor awu-5 mangipledgisa ngipledgisa u-ceiling board ama-visitor wonke apledge ngaphezulu. Lokho engibuzayo lasike besikhokhela u-1 2 3 lasike bekufaka amabhedla kanti abasixolele bona abasixolele vele abantu abangenzi lutho banomsindo. Ayikho into engistressa njengama-affairs asekhaya. Straightforward nje angikwazi angincedi mase kuyinto yasekhaya. Into yasekhaya mayengenziwa yithini izokwenziwa ubaba. Thina phela njengebandla sponsorishwa uCoca-Cola, asponsorishwa amaSulumane siyithina nje.
Kwazinje lo asina Coca-Cola, asina lutho, asina sulumana, asina mtshephe. Okucabanga ukufaka icheck lika 50,000 sithina nje. Manje afakwa ithina uSilimport uzofaka oba. Ngoba mangafika isulumana lethana lizofaka uSilimport lizositshela ukuthi asiyeke isikhathi sokukhonza ngo9 asikhonze ngo11 ngoba nabo bayathandaza. So ngabela ngoba phela vele basukubathwala uSilimport. So ngabela babetha singashumayela impilo engcwele ngoba ibona abathenga umfundisi Dodge. Ngebese uzosho umfundisi asonathi ngizukule ngathi uyaxosha ke manje. Bayeka abantu abasha bangene bafaka inkete ezokwanda 210 umfundisi kanjani phela bayakhokha nabantu bakhokhela iDodge mina ngithule. Sanibonani. Amen. Uthi obhalayo singahlala kanjani endlini yomsedani uma indlu kababa inethu. Thina siyanaka idingo zethu but the house of the Lord asinaki. Oh, masengena amen kanje suspicious kakhulu. Ushona amen bafethu, ushona amen. Now, every time uNkulunkulu mayizophakama igama lakhe sisikanyo unesimo asisebenzisayo. Angazi nguyena yangithasula le yanto eyasho umzalwane efika wathi ufuna ukuthenga ama-worshipers before yangithasula kanjani wathi umzalwane unaleya moto akathenga yangithasula ngacasuka cha. You can't speak ama-affairs asekhaya ungawaphathi. Thina siyazi ukuthi kumele ithenge info kodwa asikwazi ukutshela umuntu wangaphandle. Yes. Wadlula ama-info wathi ibandla liyathandaza kumele sikhonze njalo ngesonto esizofana. Njalo ngesonto abantu khonza kufuneka kufast. Hey webazalwane. Masingenanga uNkulunkulu sothatha bonke omoya. Hlola nomoya. Ngoba bonke abantu bakhuluma ngomoya kaNkulunkulu. Wena wajetholiswa uprofeti wakhe uprofeti uID, uprofeti uthi ufake i-ID emnyama. Akubona umoya kaNkulunkulu. Ngoba ngiyathanda noprofeti. Ngiyathanda abantu bamela abantu bathi bakhuluma. Abanye abantu babekhuluma la kuma kufuneka sibathulise ngoba asiwazi lo moya akhuluma ngawo. Uthi uqhamuka. Abanye bakhuluma ngomoya wamagobo, uphuma kodwa amagobo uyagoba, uphuma into zasemsamo, asimthulise masinomoya kaNkulunkulu. Ame phambili. Uthi thina la esontweni sikhululeke kakhulu. Wonke umuntu makuthi akabambe i-microphone akayibamba. Kwabanye amasonto ayibanjwa nombani mic. Siyasikhululeka kakhulu. As long nje ehlabe Lion of Judah uzokhuluma nento esidistressa. Sesidise unomzalwane olimele la bese kuthiwa akathenga i-uniform ngenkani. Yena umzalwane kade sicela imali ngaSilimport. Siyaku-appreciate sekuthiwa akathenga i-uniform yabo bonke labantu. Sanibonani. So, funeka sifike esigabeni lapho bishop esontweni sifundisa i-order yomkhonto. Sifundise yonke into, siqale kuthandazeni, size kufakazini, size sifundise iy'tep ngey'tep ngoba singahlekwa abantu uma bengasivakashela into esiyenzayo ezinye zazo. Mase sithi sona umoya. Sidlala ngomoya, imoya le. No, angisho ukuthi asibe ibandla elihlelekile lingasala kodwa khona into oyibona ukuthi le ayisiwo umoya.
mawuzokhuluma isiprofet ngizweni mawuzokhuluma isiprofet ungakhonzi la ukhontatha ne-leadership yakhona usho ukuthi kunento ngogcwele angiphathise yona afuna ngikhulume bandle ngiyacela ababhishophu ubabhishophu ayihlaziye nani ungaveli uthathe i-microphone uthi umoya phophophophopho karabashayo babalasiyada wena moya khuluma no hlala phansi. It's a house of order. We must bring order in the church. Sifake order. Sifake size siyoyikhipha nama-ash order. Amen. Second. So, uma bengazi abantu sibusiswa yonke imhlola. Aqede umuntu aprofet siguqa namadoda siguqiswelani yini ngakonfirm mina lento ayisho size siguqa ngenkani sifasiswelani ngenkani ngoba makuprofetha iBhayibheli makube khona nababili abakonfirmayo awangena ukudrop isingili yakho wedwa udrop isingili yakho wedwa esingayazi siyofika sidinga amaklasi ukhetho sifundiseni bafowethu nakho sihlathatha siyibandla sifundiseni sike sikwenza konke sishumayele la sifundise la siprofethe khona la yonke le witness nisakhona now bengifuna ukuthandazana amazwi athi angazi ungena kanjani ngocela ungenisa kanjani kodwa ngiyabona ukuthi ebandleni kuyokudlala u-arbodi nje ungazi kanjani dlala umagende ungazi kanjani amen oweshipha uqala ashwabulele singakawothi ashwabulele nje asishwabulele athi phamisa isandla lilambile bazalwane nabanda nje bazalwane kanti wena obandayo kodwa ke sonke sesifela ukuthi uyabanda yena akayisi inkonzo sesifela lokho-ke nkosi saze sabanda sibancane asibe moya bazalwane siyabana angazi uyadlala ngapha ngisuke ekhaya ngithandazile ngithi ngenkonzweni ngigezile ngasebenzisa uroloni yami ngasebenzisa ngafika la enkonzweni ngo-9 ngathi ngiyabanda it's a matter of kufuneka ihlezi khona midweek prayer because kunezinto ezihlelayo ukuthandaza ebandleni singeke sikhuluma just an hour no problem just an hour of prayer a midweek prayer niyazi ukuthi ngathi thina futhi kuphela singayile midweek prayer Bible study manje siyayibala ingakho sihlanhlathe noma sithi stereo smell amzalwane emngcwabeni uhambe uyosmela ukhulumela ibandla lasemthonjeni wena siyabuza uyomini ngiyabingelela emngcwabeni ngibingelela nodadewethu elele ngomqolo ngicela sikhonzele lapha yakhona nathi siyomlande kusho i-elder lasemthonjeni asathi ngikhonza bishop omhlongo lapha emzinyathi
Ilabo yababani ukuthi ezulwini sekugcwele. 144,000 sekugcwele ezulwini. Nawo uhamba usudabukisa ukuthi kugcwele. Yazi indaba awulifundi nawo iBhayibheli. Mase kubiza ukuthi babe stand uattend. Makucela ukhulekela abagulayo uyahluleka vele uzibiza isigoloza simehlabo. Uthi hayi nami ngicela ukufonela uBishop akukhuleke kuthiwa wena thana kona nawe usudlulisa umthandi. BaBishop umakhelwane uyagula ucelwe wena ngoba kwazi ukuthi usindisiwe ukhonze mthonje kodwa udololo awazi ukuthandaza. That's why umthandazo ubhora kangaka. Umthandazo uyababhora abantu. A midweek prayer will change your life. And a midweek prayer uyosolva zonke inkinga zaSunday. Ngoba Sunday igcwala yonke into. Kukhona abantu abafuna ukukhonza, kukhona abanembiko, kukhona abagulelwa. Kanti midweek prayer i-involve lezo zinto ukuthi okugulela akasho umbiko. Manje Sunday uvela ubo 5 hours. Ngoba abafundi abafuna ukufundiswa. Shana ufaka udodo simnyama. Uyakhona ukuthi kade ukufakaza ngizomela uJesu ngisho semfela kuzomela nakho ufaka udodo simnyama kunjani manje? Bazona phela ukuthi indaba ngiyafaka ukuthi nawazi. Bahlale ngekani. Bangasuki eGilgali bengapholile. Isikhathi samaseko levesi ngifuna ukukhuluma ngayo. Bathi uMangcwele lento yami ibithi lento yami engicela ukuyikhuluma ithi order in the church. Order ebandleni because there are lots of confusion. Kuningi ukudideka kwebandla. And ngicela ukutshela abazalwane uma singafundiswa iphumile i-social media ifafaza yonke into. Ngcono nina kokumoyeni ngadlali Facebook thina sibona yonke into. Yashintsha nasibike bethi ukushuma ngakho okusho yashintsha let's do so bathi ungcwele ayikho into ethi ungcwele. So masinalokho nathi sifasa ngokufunda ngiyakhuluma Facebook ngiyakhuluma njengoba ufuna kube khona noma mncane abahleleke ngiyakhuluma Facebook masinafundisi. Yabona nje usiloba didekile yini uma mncane. Sinetshale masifika Sunday before Shumaye asiqale silungise into etrendayo ngoba abazali bayibambi bajabula sisibasekonzo kanti okay ukuthi makukhona ube umancane ube umarol ube umakwaphe we must come ebandleni sikhuze sifake isifundo ngoba asikhulumi icapacity yengqondo nokucabanga kwethu simi ezwini. Majority yabantu sesiyabona emhlabeni abantu asivumele nje lokuthi bazenza besilisa bengabona besimanje ke asivumele manje esikwazi sioblanjwa yisu. eGilgali indawo yokwakhiwa eGilgali ku-involve ukukhala nenyembezi negazi. Just 5 minutes in Tandas. Senkhuluma okuningi ngesabuzana kwaseGilgali but I'm highlighting it. eGilgali it's a place where kwakhiwa khona kukhishwa iGibhithe kuwe kukhishwa ubuhlungu bakudala usuzokhala uhambo olusha. Now uthi-ke lo mama ngakapha ukuthi uJabesi ngokuba ngamthola ebuhlungwini. Then I said, Jabez, because I'm taller,
esongena kuyo yokuzala izinto ezi-precious but through pain. Let me repeat futhi. Sizongena abanye bethu bazongena kwisizini to give back ibusiso but ngayi ngendlela eyodwa but through pain. Pain number 2, ipain yokwakhiwa. Pain yokwakhiwa. Ipain yokwakhiwa mancanana ayimnandi because uNkulunkulu usuke efuna ukukhipha lento afuna ube yiyo. Ube benesikhathi bengizothi abanye abazalwane wesisileni kukhulu ukuthi ubafake esigabeni sokukhula ngoba bayibalekela iprocess yokusoka. Kanti iprocess yokusoka is very very important. It determine ukuthi sewukulungele ukudlula kwelinye iclass. And the process yes circumcision it deals with pain and blood. Let me pray. But lithi bahlale emakamu abo base baphole. Bangaphumi bengapholanga. You know this time around ungami phambili ungakapholi. Ungaphumi ungakapholi. Because mawuphuma ungakapholi uyokophela phambili. Khona abantu abakhuluma bengakapholi. Bathatha imicrophone bengakapholi. Wathi mayivula umlomo wakhe wabala abantu abambetrayile kanti akakapholi. Funa kulinde mawuzokwakhiwa uzuphole. Ungahlabelela ungakapholi ngoba uyohlabelela iphini. So kuyadunyiswa uthi asiphakamise izandla kudumise kanti kudumise umuntu ongakapholi. Sizwe ngeculo kulungile iworship njalo le kulungile baba noma bekushiya ukuthi kuhlabelela umuntu ongakapholi. Singakwazi ukuconnecta necula liculayo ngoba whenever we worship we want to connect nento yasekhaya through you as a vessel. Even a preacher must not preach engakapholi ngoba mayeshumayela engakapholi ivesi ayolivula uyovula uJuda Iscariot edayisa uJesu athi nabadayisa abazalwane singakuseswa intshumayelo kodwa sibona umuntu ongapholi. Uma sinamahlebe kamoya saba nento kamoya somusa umuntu omaphambili engapholi. Kuney'ndaba zabantu abakhulumayo kukhuluma umuntu owashayeka waseyaphola. Mina I know ukuthi kunelanga kuziminyaka lapho uNkulunkulu ezokubeka endaweni kuphatha imali ngisazoke ngishiwa abantu umuntu engiyomcela akhulume kangcono ubishop ngoba waphola kuleyo. Enye enishayayo ukuhlala nabantu abangapholanga bafuna ukuthelela ubuhlungu ba sekuthanda 2. Ingakho nabanye bezonda bezobengazi basondela bazonda ngenzondo yomzalwane ukuthi uyangizonda mangishilo ngeso masabantu behotspota inzondo zabanye abantu bengazi ngenzeni. Angene kwigroup yomama abangapholanga abalimele abababhelele abathi thina sasungangifundiswa kudala wayenge iphelile isizini yalokho iphonani manje idlulele phambili and accept the situation kodwa babengapholile kuzovuka amaqembu omama kube khona
umfundisi omdala, kube khona omama abangumfundisi abasha, kube khona abathini kube bathengwa leya moto. Abantu abafuneka baphole ngoba indawo igigana hlulwa ngapholile. Yokusonda mina bayifafaza kuphelele ubani yena umzukulu, hayi loyo angimuzwa washumayela ngami nangashumayela ngangaye, kodwa manje ngoba nawe ungenela ebandleni awazi nomuntu wahluleka ukuthi i-university ngika kwesinye isikhathi vele ngizoshumayela kanti angishumayeli ngawo, nginyathela ikhona indawo yokwakhiwa. Bacamela ukuduba i-microphone, bacamela ukuduba i-worship team, kanti befune kuphona. And ngicela ukutshela uma umzalwane eshiya ibandla ngenxa yokuthi ulinyaziwe, lowo mzalwane uhambe ebhipha ngoba uyofika athe asale nemthothana yegazi la ikhona, athi makukhulunywa athulukane noma ngoba wahluleka uku-understand isizini yasenkinga. Moya ogcwele abazalwane bahamba benemthuko bengafunanga ukuphola, bengafunanga ukuphola. Bopha eGilgal kufuneka abantu abapholayo, kuyahlalwa ngamandlela, kahlalo understand ukuthi isizini yami yokwakhiwa, abangakhiwanga bafele endleleni, kuyahlalwa la. Kodwa uyezwakala okhuluma esepholile uthi noma bemfika ukuthi akabazonda athi ngeke bazonde, sengaphona. Uthi mina anibazi baby mama bashiwa obaba bengane ave bephola labo bantu, labantu abashiwa mama obaba bengane amshiye nazo so-3 aphola, avuke ekuseni ayigcobele i-pots, agcwebe ishiya lakhe, ashaye ihili, ahambele phezulu wathi akanayo ingane, azacika amehlo uma kakabhoya athi ayibo uyena ngempela lo ngoba uyaphola umuntu. Kodwa uma ungakapholi ukuthi ushiwo ubaba wengane, uyifake emaphaphisini wayo, shaye nge-afro egcolile, uthi uma uxoxa ngalahlo ubaba kamponi, noma ubhala ku-Facebook ubhala ukungapholi, uthi shiswa nini le jenda awupholi. Bashiswa nini Nkosi? Sengiyathandaza khona abantu babubishop abathi babexoxa izitori zabo, bathi wangaka ubuhlungu, athi ngakhiwa ubuhlungu, I'm as strong woman as I am, ngakhiwa ubuhlungu. Kunomuntu odla ama-billions la emhlabeni, omunye wabo Oprah Winfrey, mayingaxoxa ubuhlungu adlula kubo, rape, kodwa mayemi kune foundation esiza abantu abasha millions
akathi maye phambili athi ngiri uyadlula kuleyo dimani encane masekhuluma ukuphola athi phola ntombazana athi vuka uyithathe athi zilungise sisi Bajabule bayembe imgodi embe imthobo bafike bamluyise adlulele phambili afike bamluyise adlulele phambili bamluyise adlulele phambili ubengathi mayembe umgodi wesibili athi mayembe wesibili athi ngizowuma nje kodwa lokuqala ubevela adlule aphole into yakhe ingalo ukuthi vele mawenza le usuku yona ucabanga lesemuva upholanga phola siphiliswa ukuthi ezinye izinto sazamukela zinjengoba zinje ukuphinda futhi siphiliswa ukuthi ezinye izinto sazamukela njengoba zinjalo. Imagine uyibuza ngalolo langa uantekshiya kuze kube u2020 uyibuza ngabe usathele umncane kodwa ezinye izinto kufuneka uzamukele and learn to accept. Ngoba ezinye izinto mangayibuza ngempela uNkulunkulu abe nespace nje sika 2 minutes akuphendule I think ungashona. Maybe just zamukele njengoba zinjalo ukuthi wakushiya usemncane. Kodwa namhlanje you are the best person. Paul. Ngikilkani indawo ebuhlungu. Kodwa khona kwindawo ebuhlungu kodwa kuyalindwa Paul. We appreciate that day as Lord and we accept. Ungavumeli ukujamba ipast yakho. Ungavumeli lokho. Ungavumeli ukuba sejele lepast yakho. Ungavumeli ukuboshwa ipain. Abantu abaningi basemajele epain bayigweba. Akukho nokuzobavakashela ubaphathela amafruit empilo. Njalo uwathatha ikhiye wayilahla mangishumayela ngendlela yokuphola wasuke wayigweba yini. That's why when I'm feeling about that depression you must learn to heal. Jabez bamthola ebuhlungwini ngasethi Nkosi yandisa umkhawulo prophet namhlanje ebusuku engathi Inkosi kulobo buhlungu obhekene nabo khona into ongayizala masuyizalile Inkosi ayandisa emkhawulo yakho. Let us stand on our feet. One of the assignment was to heal the church. Selo diskala. Ibandla selapha lincane. Asiphone leyo nto. Alincane ibandla likhulu. Ligcwele futhi. Simaningi. Sesabela lento yokulokhu esizonda abantu abashile abahamba silokhu esifunda izathu no let us heal. Let us asenze assignment asenze sibizelwe khona asisebenze nabakhona abangekabekho esibafunayo abahlehlile enkosini esibafunayo kodwa the most sishwabula nabo Facebook sishwabula nabo WhatsApp asipholile. Let us heal. Let us teach it so clear.
kodwa bathi Nkosi ngipholise lamanxeba shiwe nabantu mjikelwe nabantu kodwa ngipholise Nkosi ngicela ukuzala izinto heal me oh God heal me oh God heal me oh God ngicela baba Angesifana amehlo ethu nasabane siyabonga ngizwi kakhulu ngenxa kakhulu uNkulunkulu ukhuluma ngendlela right ake siye kuNkulunkulu Baba wethu olamandla onke ezulwini usekhona indlebe yakho iyezwa